Onoshiya power bank la. What a beauty. La ngifuna ukuthi nibone le moto. What a beauty. Awu bakithi. Nganza kwethu asibingelela lapha uMadlala wengoma ezakhiyo ezakhayo nathezakhiyo. Yes. Asibingelele bantwana benkosi. Uyabingelela umfundisi Sunroof. Yes. It's a beautiful Friday, man. Sanibonani enganza. Bakithi. Yo. Bakithi. Silala isikhona. It's a lovely Friday. Bafana is playing against Zimbabwe namhlanje. Ukhona inkabe yami ke lapha esithe Madleka asambe mfowethu siyobuka ibhola lapha eMabhida. Ethi mina athi ngithi hawu athi yebo nkulunkulu wami. Sengithi mina ke nganza kwethu ngoba ke ngifuna ukuya eSun Coast, ngifuna ukungcebeleka. Wabona, I can do it tomorrow. You know what I'm saying? Uthenga amathikithi, uthenge lento le, uthenga amathikithi ukuthi sihambe sizongcebeleka lapha eMoses Mabhida. So that's where we're going. Moses Mabhida. Zongcebeleka, sobuka iplane kwi disc. You don't know a disc? Ola zalo. Come on. Do you know a disc? So you are going to watch a disc. If you don't know a disc, you must just quiet your mouth this morning. Siyobuka idisc usho njalo umfowethu lo uthi Zimbabwe is playing against South Africa lapha eMabhida. Siyobashaya laba. Siyobashaya. Ngaze wethu sanibonani ekseni. Bakithi. Bakithi. Inkinga zami saseswe. Inkinga zami saseswe. Sanibonani phela. Inkinga zami saseswe. Inkinga zami saseswe. Yeah, man, it's a beautiful day. God is good. The time, the all. God is good. Phela nani phela ikhulumani phela mase ngithula kanjena sengilokhu ngikhuluma ngedwa athi angisile ekhanda. It's wrong that thing. Yayenza into le. Khulumani phela nani ngikhuluma nani? Yo. Khulumani phela. Muratiwa ulale kahle bhuti kodwa bhuti. Mina mfowethu umratiwa yemi. Ngaze ngithiwa phela mina ngumzulane nje so mathi umrati ungafaka futhi ama question mark noma umrati ulale kahle bhuti kubathi ngiyangitshela ukuthi umuntu okuthiwa umratiwa ulale kahle yebo nto le awudansi ngani namhlanje kodwa nabanye ingane zawuthatha nikho right khamba kanjani hey lapho impilo khona ubalo uthi wola dlekosi Tommy, thank you so much for that. Khamba kanjani? Inkomo zami ezaseswe. Wezaseswe. But hey baby, weMadleka ungibhose lokho nje iyohle. Uthi nomzamo? Uthi nomzamo weMadleka ungibhosele ilokho nje. Loyidla every day morning kuyabheda. Hawu uzane nemangozi. Ngizoze emangozi aqala ngithenga imoto phela. Ave nethi ngizane emangozi ngithenga nemoto ngimkhwepha nje. Yabo. Ngike ngisukela ngiyodeliver imoto emangozi ngajabula kabi nokuthula khamba kanjani bhuti obudala. Ngiyathemba awuba ukuthi uyaphila usebenze kahle ube nosuku oluhle olufana nami ne. Hawu bakithi. Thank you so much. Umuhle. Okay, ngokusho kaJehova emazulwini umedala uthi lethi iBhayibheli wadala konke kwakuhle. Awu make
Wenze eyakho leyo moto vala isana. Wayenza eyakho leyo moto vala isunroof. Bamadleko, ngihlezi ngibuka ama-video wakho. Ninoshenge umkhwepha. Awu bakithi siyakuthanda Madleko. I love you too. How? Teddy, hi. Siyanda. Wangibiza kamnandi yazi ekseni. Nangi no sweetheart uthi morning Teddy. Yayizwa into le. Morning Teddy. Yabona mfethu hey bafowethu. Ngaze kahle lento okufuna ukubizwa ngethakazela athi niyinyanga. Hayi. Vela sewam. Mthembu. Hayi, mina ngibuza nje amagama soft. Hello Teddy. How was your day? Ulale njani? Yabo, do you want me to feed you? Do you want food? Can I order something for you? How was that, Charlotte? It feels good. Oh, ngibeza mfethu mvelase ngoza. But angiyona inyanga mina. Hawu, khuluma nami ngamagama soft. Yabo. Hey Teddy. Yabo. Phendile. Mkhawa mele lapho. Awu yabo bakithi. Yabo. Manje nina mfethu ngivele nibiza umuntu athi ngisangoma. Mbiza kahle umuntu morning Teddy. Yabona nje. Hi Teddy. Isiza thina abathwana. Hey. Awu, le mvelase. Hawu mvelase wami. Hawu qhudeni. Hawu unabona lapha noma kuthiwa nisekamerweni umuntu ongibizayo. Hawu mvelase. Hawu, hayi ngibona thami lo usangana. Your smile. Hawu bakithi thwala Nkosi yami. Yabo izinto kanjalo nje nganzakethi. Bize nje amagama soft. Yabo nami mfowethu ungotivate nami uthi hawu. Yabona nje. Futhi sikhule kanzima. Nkulunkulu wami sikhule kanzima. Ngazathi ngicela ni like le live phela ni gift. Hawu. Unlike live la lokhu ngifuthi amakhanda amakhulu la enkulunkulu wami. Like le live. So that's what I'm saying. Umbiza amagama amahle yawaje. Yabona nje. Yabo. Sikhule kanzima mfowethu. Yazi ngithi mangibuka izithombe zami za 7 years ago. Ngathi mina hawu yimi lo. Hey wengazo angibe ngibe live mina bengifuna ukunibona nje phela. Yebo. Khona ngiyafisa nje ukuya eSuncoast namhla ngiyododosa. Yes. Futhi ngumuntu nami yazo futhi I deserve it. Yes, Suncoast. Fengihlale mhlambe ngoqala ebholeni ngoba komjida wami la umjida engakhona lapha ngesikhathini eshow encane for ama children uDixon ungimemese ubuka ibhola. So ngisathi decide ukuthi yebholeni noma ngeSuncoast. eSuncoast mangivile eSuncoast nofike ngihlale kodwa ngihlala ngiwi-screen lapha esikhulu. Iscreen lesi bayishaba afana eZimbabwe ngihleli ngiyimothoza ngapha eGawulo. Bese mangiselo angithi yabo I'm exercising my options. Uma ngise grounding e-stadium la Moses Mabhida ngoba ngihleli nje. Ngihleli bayishaba afana lokhosana ngijabule then that inkinga la into nje ngizonda nge-stadium yodwa mase kuphunywa yabona mase kuphunywa e-stadium mfethu abantu sebaningi abantu very hayi akusaphumeki manje yabo nje bangisuka lapha ngiye Devonport lapha eduze kodwa usuke uzohamba ukhalo lude manje se deciding to what I'm doing. Izinto nje kanjalo. Otherwise it's a beautiful day to be alive, man. God has been amazing. God has been good. Awusihlabe angihlabani mina mfowethu. Awu. Yo, umchida. Hayi lutho mfowethu, lutho. Angenze mina lutho. Uthini manje lo muntu? Hey wena ngithi nje no. Ngeke uzukubona lokho. Sihle kunjani? Ngiro awusihlabe. Hayi ngeke. Hayi. Kanzayethu ama roses seniyancisha. Nina nje ngazathi anisangifuni nini? Manje ngasangifuni nisho ukuthi cha madle kasakufuni.
Yes. Kuze ngiblock manje. Ngiyaphila njani? Hey handsome. Hi. Isho manje uthi Madla sakufuna bese ngiyablock. Ya Madla kamkhwepha. Hey wena. Khwepha ndeni? Hawu! Sihle. UNkulunkulu wami bayethe. Awu angenza umuntu ebantwini, angenza umuntu ebantwini. Oh angenza umuntu ebantwini, angenza umuntu bathini? Plus zazi lamaculo lawa thina. Ngafuna ngicela ongipha imoto ngifuna eshiphe unazo zonke. Ngine Honda Amaze going for 205. Hawu sihle uNkulunkulu wami sihle. Wangenza umuntu ebantwini, wangenza umuntu ebantwini, wangenza umuntu ebantwini, wangenza umuntu. Oh wangenza. Ngine Honda Amaze manual going for that. Ushe ngisekutheka ngimemeza. Awu sihle uNkulunkulu wami. Awu bakithi. Ngamthanda umuntu. Ngiqala ukumbona. Ngijwayele ukumbona. Awu kodwa uNkulunkulu wami, ntokazi. Kodwa ngiyini mina. Good morning Zedi. How bakithi? Yabo mhla ngiyogiftwa ngewhale. Yo into engizoyijabula. Awu! Tilili mathala matha. Ile. Yeah. Awusho ngizashade ngishilo kodwa you are not here angithi. Lokho thatha isikhathi eside ngithi mina woza sixoxe lokho yalena le manje mfethu ayi mina ngumuntu bethu yezwa njengo Standard Bank we are moving forward. Manje mfethu umile la ngeke but hey mina mfethu yezwa ikhathi insuku zahamba. Yes njengoba ngibona nje. Yes I'm not getting any younger. Ngabe useva for uzungu team ikhona. Yeah. Angibulala ngenjabulo sihle mfethu. Enzima injabulo le. Isikhathi siyahamba yezwa. Siyahamba isikhathi. I'm not getting any younger. Ekhaya bafuna ingane. Yezwa uma ufuna ingane, ubaba ufuna umzukulu, yabo nje. Abazali bami bafuna umzukulu, yezwa. Inkinga nje ngibhene nayo nje manje leyo. Yezwa. Uma kuthiwa kunenkinga enkulu umuntu abhene nayo, ileyo engibhene nayo. Yezwa. But so siyavuma ukuthi vele uchoose ngapha emantombazaneni ukuthi awumfuni umuntu onjena, awufuni umuntu onjena, ufuna into enjena. Kodwa ke ukhona yini ke osumbonile ongamkhulelisa ke sizoyikhulisela ingane. I would say hey so inkinga nje ngibhele nayo yabo nje ile wena uthatha kude lokho yalena le yabo gaza wethu yabo mina bathi mase ngidecide kahle ubudlelwane anginaso isikhathi sokuthi nje ngizodatela ukudlala hayi lutho provision. That's provision yabo. That's me. I date for provision. If I keep you close enough to me, it's for provision. Siyaphambili asihleli yabo. Manje makuzoba ne back and forth yabo. Awu sihle uNkulunkulu wami. Awu bakithi makuzoba ne back and forth kuyahlukwana kuyangenwana so it's the waste of my time. Yes. No, like serious bro. Asikho isikhathi manje. Sihle uNkulunkulu wami okwenze lapha ungakwenzi kwenye indawo. Manje uyadlala yini? Ngidlala ini? Ngidida manje. Yebo. Ngicela iphi mani gana. Ngicela mani ngapha mani gana u2 ngajabula. Yes. Ngajabula. Yes. But in terms of indaba yokubala abantwana ngaze mina ngiyafisa ukuba nengane. Yes. Am I ready for ingane? Well, yeah. How? Awusihle uNkulunkulu wami. Hey. Bakithi kodwa namhla ngigezephi. Yeah. Lux liquid le purple angazi bayini igama layo kodwa Lux. Uyadlala emjolweni, ngiyadlala kanjani? Ngidida manje. Lux le purple iyo le ngenza nje. Impela nje.
bese kuba ile perfume lama perfume odo ngazi odo what la thafa o telafa konlokho kodwa ke wona ke lawo futhi mina ngiyafisa manje ukuba nengane masikhuluma nje iqiniso ngiyafisa ukuba nengane ngifuna ukuba nengane umuntu azabe nengane ngoba ngifuna siqale sonke la yabona man better no 2 yabo thatha iformula wrong yes umnika iformula ingane ihlanza ingane sihleke sawuthula bese nengane nayo iyahleka nayo ukuthi naba abantu abangaze lotho yes sifake ipampers el wrong ilhudele uthi ingane usayiwasha usayigeza ivele uhudele wona amanzi sihleke khona lokho manje ke umuntu ozothi akwenziwa kanjalo hayi yabo akwenziwa kanjalo faka leli pampers hayi uvela ubona fana umuntu obuye emshadweni ubona ongikhocha ophela nini lokho engikhocha anti yabo manje ngcono nje mfowethu yabo ingakho nomuntu onama issues ukuthi they carry the energy of past relationships yabo le energy of past relationship yabo le energy le yabo uzane le energy kulemjolo wakho omusha usezoza la yabo nje ekubangela isicefe hey mina nje I have to go through your phone hey mina nje I have to why don't you pick up your phone kusho ukuthi hey I know abafana banjena avelubonda sabambela umoya omdala sabanje nje evil spirit ale emva velubona ayikho lento le ayikho lezo manje mfethu kuraji umuntu mfethu boy yabo niyahlulekela nonke manishawa ipoverty nishaya no2 yabona manje ba rich no2 yabona nje ipoverty manisebenza ipoverty isikhashana mhlawumbe 2 days sothi lapho aninalutho yes aninalutho mhlawumbe mina for me mangenalutho angi afford into engifuna ukuyithenga ngaleso sikhathi into engihalelayo not into engidinga into engihalelayo poverty ke le for me so yabo nje izinto ezikanjalo nje mfethu yabo manje lo mkhwepha lo wakho imbongolo nje ebheda futhi imbongolo le yabo into le so vele ubona hayi yezo into le webe emsebenzini mina mfethu yonke indawo ngihappy yonke indawo mani kani ukugcina ngani zabethu mina ngihappy mfethu yonke indawo God is God for me and he's been amazing. Thank you so much Thembela ama rose. Thembela ngicela wenze lama rose lawo. 1000 in. What more? 1250 per wow. Please my dear. Lo sibong. Yebo. So ngaza wethu masikhuluma nje iqiniso kuhle nje uqala izinto no2. Yebo phela ngeke phela sithi phela mfethu inhliziyo mfethu ithanda la ithanda khona. Angithi yabo. Most uthi mhlambe usumtholile umuntu onengane ayikho into ongayenza inhliziyo yakhe iyamthanda kodwa ideally it is nice yabo it's nice you know you get to adventure together yabo you get to adventure together you see with the world together fana umuntu ozojoyina amakhulu kruger yabo thina omadle yazi ngoba sila eThekwini. How about we go for one tasting? I've been to one tasting lela for point. How about we go horse riding? How horse riding? I've been there with my friends. Labo friend jalo boyfriend wakhe lo last time. Okay, malini if a referral. A referral osho umuntu oseketshele umuntu ngizokunika 2000 umkhaya yabo umuntu hayibo yazi bethi let's plan an excursion ake sambeni sekuphi yabo hayi mina nje hayi lapha na kuyabhora babanza umuntu nje anezindaba yezana no like mfethu kuyabhora nje kuyabhora yes mfethu kumnandi if you get to experience yabona man experience izinto no2 yabona kumnandi phela angisho ukuthi monemali uafforda akukho wrong yabo monemali uafforda ukwazi hambela akukho wrong ukwazi hambela nabangani bakho akukho wrong ukwazi hambela nefamily yakho akukho wrong yabo
imagine you are planning indawo umuntu athi asambe nendawo enokuthi yabo mhlambe you've been there with your ex yabo it's no singayike la hotel mfethu yazi kumnandi kanjani ukuthi the thing is yabona lady lento you're not seeing it ngendlela engibona ngayo cela nje ukuthi insimbi khona insimbi eba la ngemuva lapha nayo lensimbi let me just show you on this car understand le nsimbi le so ikinobha ikwazi ukungena phezulu kwensimbi le so siqaqile so ngiyamtshela ukuthi uzobuya ayithola insimbi yakhe ekuze yakhe vele yabo so mofa ikinobha kumele uyisuse yabo so ngiyamtshela no you can come get it anytime you want it's up to you. Yeah, but is it a high profile diesel? Is it a low is it normal diesel? I mean, it's up to you. Yeah, well, it's up to you entirely as the driver. But in a mass loader, we load high profile in terms of fuel diesel. Yeah, isn't a range challenge. Bag it. Otherwise, how? Pendile ngithi vele uzothethe lenye imani gani phela yini manje hawo. Oh, Mutimo urifile sibakanyana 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 ngilambela sazi lapha nakudayisa uBrian lapha ezantsi lapha ngilendele ukuthi 10 bese ngiyakhona ke uBrian ohamba ne fried chicken intozana mbela Thembela Wathi sibona ama email nganzayo ukuthi bathini lapha No feedback. Kanjani. Oh, no. Two feedback. Two. Ekhale. Ah. Ngeke. Bayakhala kale client lami madoda bathi high risk ukweleta bani awuzama usuphinda wabuya futhi usudecideleke buy me as well I'm coming to eat Ogo uze kuthenge So what have you decided? Kasathi ngizama ukuthola lo muntu okay and Suncoast I'm still deciding as because I'm still at work can't you Boma 5 gears Uyazi usuka apho okay MTN wakhe in areas up in So das izimoto ezingaki awu
ke sengimuphi indaba ezibhlungu ke umfowethu. Thathela phela imali gani phela, imali gani. Alright. Anze ngibaphendule bonke abantu. Amele ngibaphendule kulama emails. Umphathi. Hey, lona mfowethu hayi. Insazi. Ngiyabuya manje kanza wethu. Lona mfowethu hey. Yes. La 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 la. You look smart. Smart? What does that mean? What does smart, you look smart mean? Isn't a person supposed to be smart, not look smart?
Mathathu la madoda. Yes, ithandweni somlilo. Mathathu la madoda. Yes, ithandweni somlilo. Ithandweni. Yes, ithandweni somlilo. Yes, ithandweni. Hayi lona mfowethu. Salaphuco. Hele mata hele. This container folder. Angozwa mina. Yini ezinganyongwayo? Oh. Hey, umkhwepha lo. Are you currently? No, I am not, but the company is hiring lapha kwa-Omoda. Just check online. I am not hiring. Angiqashi umuntu mina bafu. Lapha la kwa-Omoda. Ngone online. Just check Omoda J Cool Durban something. La uzothola khona ukuthi kwenzala. Otherwise asidlala imatch. Asibona ukuthi singayidlala imatch. Hawu bakithi. Ngilambe ngiyashona. Iyo engilambele bethu. Ngilambe ngiyashona. I am hungry as a lion. Cha. Le lokhuzana le birthday cha ibishibhile ngempela le birthday yami. Angithengelanga newashi. Yo, hayi cha umuntu uwile. Owile straight. Yes. Nane washi. Nane bande. Nane vesti. Oh. Ukhona uMcD lapha across the. Uyazi nokuthi ngikuphi? Angifuni uMcD, ngifuna ukudla ukuphaka lapha. Ngifuna ukuya lapha. Ngiwile yezwa. Ngazi futhi ngiwe ngomhlane okwesa. Mowe ngomhlane phela kunzima ukuvuka. Ukuphi? NgiseThekwini. NgiseThekwini lapha ehalfway. Otherwise anginishiye nganza kwethu ngizobuye nginibona mina. Malini imoto 10 rand. Awu wena futhi ungathi malini imoto singaka. Isho imoto efunayo. Hey, otherwise have a beautiful afternoon. Case Makesa signing out. It's been a beautiful encounter being here with you guys. Siyobonana sesibonana.